Kwenzakaleni? Sitshele. Right ke senifindela Duma elozilo Duma izile Duma kwaZulu-Natal kwavela konyazi South Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke jikelele. Ile podcast yoDuma bathi le eyomhlaba lena ivutha amalangabi enhla nasenzansi elikaphunga nomageba kuwena mlaleli wami ngokukhulu ukujabula nokuzithoba wemlandeli wepodcast sawubona ngithemba uJapile lalela ke kunenguquko eziningi ezenzekile lalela kunenguquko eziningi ezenzakalile kwipodcast nesicelo sodwa songachazi engikudinga kuwena ukuthi uphakamise isithupha noma usibhekise phansi mina ngizobe sengichaza konke kahle ekugcineni. Kwenzakaleni? Sitshele. Hello guys, this is Kuzani, the king of Maskandi, the king of Blue Nation, the president of the Blue Nation, Blue Nation all the way. Bafowethu la ngenza ishoot namhlanje ye K-Star 7 bonakala kakhulu njengoba ubona nje ngigqokile kanje bonakala kakhulu. i-K-Star 7 is a part and parcel of what we are going to do at Carnival City on the 22nd of March. So join us there, buy the ticket at the Combi Ticket and ShopRite, also on the links shared on Facebook and all social media platforms. Let's meet there. K-Star 7 all the way, something bigger on the way. Thank you very much. Yebo ngempela usho kanjalo Khuzani Ndlamini Zipongose uthi ke futhi ke South Africa ngivumele ngikunike nali ithimba lika Mayidulule Carnival City ngomhla ka22 March 2025 okwakho ukuthola ithikithi sihlangane khona kusasa liyeza iartist lesibili asihlangane khona. Right ke usho kanjalo kuKhuzani King Ndlamini Zipongose njengoba sonke sazi ukuthi indaba enkulu ingomhla ka22 March the time ukuthi uzuna lithikithi uzobe lapha eCarnival City enza leyo ndaba leyo 15 years celebration ma Blue Nation. Sitshele. Ngiyabingelela bafowethu umenzi lobingilelayo ugogothungayo. Ngiyabingelela bafowethu umenzi lobingilelayo ugogothungayo. Bakwethu ngicela ukuxolisa kakhulu esime ngibuka sikhula Kwenzakaleni? sokuvinjwa kokuvota noma ukuphazanyiswa kwabantu abavotayo noma aba-SMSayo laphana umqhudelwano we-Mother of All ngesizathu sokuthi kubonakala ngazuthi ngingatholakala ngikhomenta enkulumeni kadadewethu engibuka ukuthi kukhulunywa ukuthi ayibaphathanga kahle bengahloseka nokuthi mhlawumbe ngiphatheke kabi noma mhlawumbe kukhona umuntu engimesekayo cha angikhomenta ngoba kwakuyisizathu sokuthi mina-ke naye bengikhomenta mayikhomenta nami kimi kube kanjalo nje phela njengawonke umuntu uyaye yakhomente ngiphendule kodwa bengingaziyo ukuthi ngahamba kufike njengala okukhulu kunakho konke ukuxolisa ngiphinde ngicele futhi ukuthi bantu besimame ningayithathi ngolaka ngasesayidini lami ngiyaxolisa kakhulu ladies house na wonke umuntu nje ophatheke kabi ngalokho futhi ama-comment lawa atholakalayo ama-comment angemuva kwalesi senzo engibuka ukuthi sike sakhona ensukwini ngicanga ukuthi angemuva kwaloko before kube nalesi sehlo mina ngangikade ngikhuluma naye udadewethu kanje ngoba phela nani niyanibuka ukuthi uma niposta noma mangiposta nicomment niyakujabulela ukuthi ngicomment naye ngangithi ngenza ubuntu obunjengaloko kodwa ngangayitshela ukuthi ngihamba kufikela ngicela-ke lwehlula-ke abakwethu siqhubeke nokuvotela umenzi sithumele u-AL simthumele ku-49979 ngiyacela kakhulu bakwethu ngiyazehlisa kakhulu okukhulu kunakho konke ukuzazi namhla wonile ukwazi ukubuyiseka ngiyaxolisa kakhulu ngicela ukuthi ningadinwa niqhubeke nivote. Angazi ukuthi maningathi ke mantombazane nizintombi ezinhle ezithandayo inuka kahle hawu madoda osuka sami ukuthi ningathi animxoleli ngani umfakamenzi esexolise kangaka uyazi ukuthi bekhuluma lenkulumo nje ubeze waguqa ngamadoda
bafowethu sonke siyazi indaba inoTamara phakathi seyichazile ukuthi isuka kuphi naye ucommente nini waxhumana noTamara kanjani ucela uxolo into akayicelayo umenzi bafowethu ucela niqhubeke nimvotele sicela niqhubeke nivotele nanti ijongo nangu umezi wenzinto bafowethu oyintokazi votani nani madoda sitshele alright engimangazile ke kaMthandeni SK uMthandeni uvele nje washaya ibhomu yayazi ibhomu yecomment ibhomu yepost empeleni wavele wabhala nje kanje uMthandeni azi ukuthi uMthandeni kahle ubengene yini uthe ofuna ukuhamba akahambe manje ungachazi hamba sobonana kwelizayo uyazi angazi angifuni ukuphawula kakhulu ngale kaMthandeni kodwa Gcokamelisha Mthandeni ngokufaka lento nje okwamanje mawuqhubeka uzothola ngaphezulu kwesweb mawuqhubeka nakwenza lento yenzayo uzothola okungaphezulu kwesiswebu sitshele bafowethu ngithi egameni lakwaSikhinkile SABC kwezingathathi ihlangothi angidlulisa okukhulu uxolisa okukhulu ukuphoxeka osekuphoxe nabalandeli abaningi lapha yayipromote ingoma ecula ngoTamara nokuhost live nami ngakwenza nje ngokukhulu unganaki kanti phela njengo SABC sizimele kukhona elimalayo akumele singene sayidini makukhona abangaboni ngasolinye kubo bonke abaphoxekile obathinteka ngaphansi kuka Sikhinkile nodaba lukaTamara ngithi ngicela ibe ncane ngane zakwethu nongaphezulu uyalenza iphutha lapha emzini omkhulu wesimame Ladies House ulaka lwehle bafowethu idonki ithe ombela ovonge oluhlaza yayeka amahlanga shwele kunina nonke sizwe sakithi ophansi akawi amagama kaSikhinkile ke bodadewethu angazi mani ngathi ke anixolele lezi insizwa ngabe ningenelwe yini so ke uSikhinkile noMthandeni SK noMenzi bangabanye ke abaphume ku list ekhishwa abesifazane noma amantombazane ethi ke aba unfollow bathe uza ke uSikhinkile SK Mthandeni Menzi Njogo noHabe Mzukulu Mzethi Mhlaka Myeza Zulu Snack ngizwe online bathi bonke aba unfollowe alright uyazi ukuthi lesi sikhathi sosuku kunamagama ake aphathwa noma abhalwa uMthandeni SK ekhasini lakhe lika Facebook ngithanda ukuthi nami ngiwadlulisele kuwena ubhale kanje uMthandeni uthe Jongo phila impilo yeqiniso uzethembe ngalokho onakho yiba yinkunzi kuwe uyophila kahle ngiyabonga kakhulu ngicela nje uqhubeke usupport weseke le podcast thank you